Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Angena engenile amazwe enjabulo kubalandeli nabathandi basomahlaya uKing Nuba othole ithuba eliyinqayizivele lokuba inxusa lakwa Abita. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi elanibona khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngiyacela ukusubscribe monga subscribe uphinde ucindezele nebell ukuze sifinyelele lapha ku 70,000. Uhluleke nokuzibamba usomahlaya ongaconsi phansi onyelwe inyoni ekhanda uKing Nuba ngendaba ezinhle ukuthi ke useyinxusa lakwa Abita. uKing Nuba ke ugijime wayokwazisa abalandeli bakhe le ndaba ezimnandi. Wathi ke ngiqale ngokubonga umdali nedlozi ngokungipha lesipho. Wasethi ngakhohlwa ke yini balandeli ngokunginikeza isupport njalo. Wasethi ke ladies and gentlemen ngiyacela ke ningamukele njengenxusa elisha lakwa Abita eningizimu Afrika. Wasethi ke ngekudala nje ngizoza nokuningi. Wathi kwamanje ke asijabulele lelithuba engithe ngalithola. Wasethi ngiyanithanda ezweni. Wasethi Abita original Italian shoes. Wasethi King Nuba inkosi yamabhinqa. Ithuba ke leli eliyinqayizivele babe sebembongela ke abalandeli yena uKing Nuba bemhalalisela ngethuba leli athe alithola lokuba ke yenxusa laka Abita. Nathi ke sizwide media sithi halala mfowethu okuhle makwande njalo. Abantu ke babhale ama-comment ahlukahlukene enkundleni zokuxhumana bemhalalisela yena uKing Nuba. Mina njengentatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ngizocela ke ungibambe evidweni elandelayo.